kanye nezitabane osizwe Mdlalose. Isitabane lesi sehlula uTira esizama lesitabane. Lo muhosha walesitabane lesi uphawula kanjani lentweni uphikisana neqiniso lemile ongeke uligudluze ndangengozi. Iqiniso limense ngeke uligudluze. Iqiniso kaliphikiswa. Tamara is the best and truly the best of them all. It's not about us, it's about the next generation. The next generation will prevail and make sure ukuthi nathi sazana ukuthi sivikele umlando. I'm telling you straight. Saliqopha umlando ngale nkani. Ngiyazi ukuthi izobhekana nama-challenges, izobhekana nenhlamba, izobhekana namathakathi, izobhekana nabantu abazokhuluma uthuvi bethi vele inhloso yakho lokukhuthuza amadoda ethu. Usuwakhuthuzileke, phuma nithi, phuma kobani, phuma kobani. Kodwa iqiniso lithi she is the first ambassador yamadoda. Ukuba indoda ekhuluma kanje ngabe sibiza ngesitabane. Kodwa ngoba owesifazane owazi ubuhlungu, okwazi ukukhuluma bese yashithi nami ngikhuluma nje nami ngingxenye yalo mkhumbi ogcwelayo. Yini enye esifuna phezulu komhlaba? Uyazi ukuthi mina sengithe ukufaka amakhala wephazamisi. Manje ngiyacwaninga lapha. Kwayona lenja engusizwe iyayisola ngalento eyenzile. Iyayisola ngoba iwi-payroll beswele airtime. Kwakhona umuntu oyi-hotspotayo iyayise imbiza ngoNkulunkulu. Yikho-ke yenzela amasimba ewenziwe. Uyayisola nje. Yabo esitabane njalo. Yabona. Oh akasona isitabane. Cha singadla abantu nomuntu. Uncukubili uyisitabane aphinde naye futhi emithisi.